Sanibonani la kuwantshophakama nibingelelo sifundo. uMdumazi usevele walandela igama lakhe wadumaza uNjoko belapha umbuso wamaciko belive lapho khona emdumaze ngesibi isibhakela lesi behlezi laphana kumbuso wamaciko. Lapho khona-ke uMdumazi eveza nje ukuthi yena akaze mazi nje uNjoko, uyaqala nokumbona. Ubethi uzoqhathwa nelinye iciko, umangalile nje ehlanganiswa noNjoko. Yena uNjoko ubeyitshela ukuthi mhlampe umsakazi othile. Lapho-ke khona avezile-ke khona uMdumazi ukuthi yena akazi nje amazi uNjoko, uyaqala nokumbona nje. Uyitshela ukuthi mhlawumbe umlandeli wakhe, ngoba phela kuyenzeka ukuthi abalandeli bemazi yena kodwa abalandeli yena angabazi. Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngalolu daba mbukeli wethu, ukuthi ukubona kanjani lokho okushiwo uMdumazi nalokho akwenze kuNjoko belive lapha kumbuso wamaciko. Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Ukuthi ngingamngcolisa manje ngimgqishe inqondo emakaleni. Njengamanje ukuthi njengamanje u10 o'clock njengoba ngishilo ukuthi sibekele sixoxe ngani. Asihamba mhlambe so ngeke sewabanga Ayibencane. lazo. Siyabonga kakhulu, sibonga kubona bonke abantu abathe bahlala kanye nathi la kumbuso wamaciko kanye neGezani Media Productions. Ngicela ukuthi nisilandele lapha kwiGezani